Ngiyanibingelela, ngiyaxolisa ukuthi kade ngingagcina ukuphosta. Ngiyabona abanye bayangisendela ama-message ukuthi umuntu kade samatasa. Okay, namhlanje ngicela ukukhuluma ngomuntu onabalozi nokuthi abalozi babonakala kanjani. Uma unabalozi, abalozi bafika ngeindlela eziningi ezihlukene. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bana-understanding yokuthi abalozi baqhamuka ngenyoka kuphela. Bana-understanding yokuthi abalozi baqhamuka emsamo kuphela. But abalozi mokuwukuthi umuntu wabalozi wena, bayaqala ukuyiveza usasekhaya. Abayivezi ngoba naku ususephehlweni kuphela noma usuthwasile kuphela. Usuhamba uyothwasa usuke usuwazi wena ukuthi unabalozi. Isayini yokuqala ukuthi umuntu usuke enawo amakhosi. Kahle kahle abalozi kuthiwa amakhosi bahlukene kabili, kukhona amakhosi aphezulu, amakhosi aphansi. Bekukhulunywa ngamakhosi aphezulu, kukhulunywa ngamakhosi entaba. Mekukhulunywa ngamakhosi aphansi, kukhulunywa ngamakhosi amanzi. Mekukhulunywa ngamakhosi aphezulu, lawa entaba kuthiwa lo muntu unamakhosi aphezulu. Kusuke kuchazwa ukuthi lo muntu uyakwazi ukuthi uma esentabeni kuzoqhamuka zonke izilwanyana, not izilwanyana nje. Uyakwazi ukuthi lo muntu acommunicate nebhubesi. Uyakwazi ukuthi acommunicate nenyoka. Uyakwazi ukuthi acommunicate nenyoni. Uyakwazi ukuthi acommunicate nasiphi isilwane sasendle esizoqhamuka. Bekukhulunywa ngomuntu onamakhosi aphansi, kukhulunywa ngomuntu onamakhosi amanzi. Shuthi lo muntu lowo uyakwazi ukuthi uma efika phansi emanzini, ingonyama zamanzi, amakhosi aphansi amanzi ayakwazi ukuthi acommunicate nawo. Kanjani na? It's either uyafika lapha emanzini kunamadwala akhona laphansi, ayakwazi ukuthi avuleke uma kuwukuthi wena uphiwe amakhosi aphansi, amakhosi amanzi, abalozi baphansi, abalozi bamanzi. Futhi mefika umuntu ekuthiwa lo muntu unamakhosi amanzi, kukhona izilwane ezizoqhamuka ngokuhlukana. Kuzodependa futhi ukuze zikwazi ukuyiveza, kudependa kumuntu osuke ekuhambisa lapho emanzini noma usuke uzihambela wena. Kodwa isikhathi esiningi umuntu onamakhosi aphansi kwamanzi akaphelezelwa abantu, noma ephelezelwa abantu uphelezelwa abantu abanawo nabo. Mefika endaweni sithini sithi izigodlo zamanzi. Mefika lapho kuzoqhamuka imfihlakalo yangaphansi kwamanzi. Okungenzeka ukube kungaqhamuka usobaba omkhulu ngendlela leyisimangaliso ngoba lo muntu lo unamakhosi amanzi. Kwesinye isikhathi futhi bayakwazi ukuthi bazishintshe, mebeyishintsha uthola ukuthi ubona idada elisemanzini. Futhi lo muntu abamhambisi emanzini alight, emanzini ekungangena noma ubani. Mebemdirector bafika kuyena emadlebeni, bamdirector endaweni ezihlukahlukene zamanzi, ahambe aya lapho. Ngisho impahla zakhe azoyithatha azoyiqoka yena akazizwa ngokugobela, ngisho ngathiwa unayo ugobela. Lezo zinto zifika kuyena qobo lakhe ukuthi hamba uyolanda impahla yethu ethize, uyoyithatha endaweni ethize. Bayamenshina indawo azoya kuyona kuyena qobo lakhe, abayimenshini komunye umuntu. Uhamba uye endaweni eyukuthi nokuthi nokuthi, uphathe ukuthi nokuthi nokuthi, uyosilandela impahla yethu ethize kanje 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 kanje. Mefika lapho azomamukela, amakhosi ayamamukela, azakala ekhala. It's either ayakhala noma ayamamukela, noma ngelinye ilanga mekuthiwa
endaweni yokuthi useyaqala uyasebenza ngabantu bayamdirector futhi nakhona ubona ngawo umuntu onamakhosi amanzi uyibona kanjalo noma amakhosi angaphansi mewukuthi azoyiveza esasendlini kavese kufanele ukuthi ayiveze esasendlini engakayi kumuntu ozomsiza engakayi kumuntu kuthiwa ugobela ngoba ugobela uqhamuka ngamuva zonke lezi zinto esuka umuntu zimhlupha azoqala ayiveze uzoweza kanjani uzosuyaguqa emsamo ushisa impepho noma omunye akakayithinta inhlobo impepho kodwa uyayi-understand ukuthi yena uhlushwa abantu abadala uhlushwa abantu abangasekho uzosuyaguqa noma kwenzakalani amakhosi uzozwa kukhala amakhwela ngaphansi kwasimende noma kubo kukhonkiwe noma kukhonkiwe kodwa lamakhwela uzowezwa ekhala ngaphansi komhlabathi azalalele ngendlebe mekuwukuthi usendlini uzozwa eqhuma phansi axake ukuthi lamakhwela lawo aqhamuka kanjani lowo muntu unamakhosi aphansi unamakhosi amanzi kwesinye isikhathi esiningi kuvela umnomzane mhlawumbe oyelo noma umhlophe amakhosi amanzi noma omunye uzobonisa ingwenya omunye uzoboniswa inkalankala mekuwukuthi ngempela lo muntu unamakhosi inkalankala ziyakwazi ukuthi zisukele emlandweni emfuleni zihambe ziye kubo la asuke ekhona ziyakwazi ukumlanda ngisho ngathiwa usemjolweni umehluko ke walezi inkalankala zomuntu osuke enamakhosi aphansi kwamanzi kuyenzeka lezi inkalankala ziqhamuke kuyena ziyingwe inkalankala kodwa ayibone iyingwe inombala oyingwe noma ayibone inombala omhlophe kodwa inkalankala ezingajwayelekile mekuwukuthi lo muntu ungenwa amakhosi kodwa lamakhosi awaphansi kwamanzi kodwa awokhokhokazi ngoba isikhathi esiningi umuntu ongenwa amakhosi aphansi namakhosi aphezulu okuthiwa lo muntu unabalozi uphethe abalozi usuke engenwa okhokho bakhe kuzoqhamuka mhlambe izinkalankala ozozibona yena azibone qobo lakhe yena angezwa ngomunye umuntu uzoyibona zigcwele intshebe akusiyona inganekwane le ngixoxa ngayo into eyenzakalayo ozowenzeka abe nenhlanhla ayibone le video noma ayilalele onawo amakhosi uyongifakazela kwesinye isikhathi uzoyithola inentshebe yonke indawo igqizile ngembala ethize nazo lezi eziyingwe engike ngayichaza zizothi meyiqhamuka kuyena ezinye ziqhamuka zigqiza amadayimani ezinye ziqhamuka zigqiza amagolide kuya ngesigaba sabantu samakhosi akubo ukuthi ayenjani ayesebenza muphi umsebenzi ayephuma kuphi mekuwukuthi lo muntu unamakhosi kodwa isikhathi esiningi abantu abajwayele ukuthi banamakhosi ilabantu ababa ama-mix uthola ukuthi bazoqhamuka ngezindlela ezihlukene azoqhamuka lamakhosi angaphansi kwamanzi yena uyakwazi ukuthi akhulume nawo mekuwukuthi kodwa ungilalisise kahle mekuwukuthi kodwa uhamba nabantu abangalungile noma okungafanele ukuthi babone imfihlakalo anayo lo muntu ayakwazi amakhosi ukuthi ayifihle ayakwazi ukuyifihla avela uma lo muntu ehamba nabantu abamnene kuphele esandleni sakhe futhi ayakwazi ukuthi amtshengise indawo ejulile okuzothi wonke umuntu mekufanele ukuthi engabuya amphelezela abantu abaningi bathi cha bona bayasaba abakwazi ukuya lapho ngoba nikusuke kwamakhosi basuke bedinga abantu abanamakhosi kuphela lapho futhi mekwenzeka kukho nomunye umuntu omlandelayo ngenkani ngenhloso yoganga noma ini lowo muntu angeke akwazi ukubuya ngoba amakhosi lawo azomthatha vele usuke yoganga futhi usuke engenawo lamandla lawa amakhosi yena qobo lakhe usuke engenawo amakhosi egazini asithi kukhona omunye umuntu uzwile ukuthi uyahamba lo muntu onamakhosi uye emanzini uyogcina ngoba bayafika kuyena bathi mzukulwana noma bani hamba usiyele esigodlweni esithize samanzi esiwuso and so uyokwenza ukuthi nokuthi bekukhona umuntu ozoyizwa leyo nto bese yafuna ukuthi amlandele lo muntu ahambe naye kodwa yena lowo muntu akaphathisiwe lawa amandla lawa amakhosi aphansi kwamanzi noma ufuna ukuyoganga abantu banengqondo eziningi abasuke beyicabanga engqondweni zabo lowo muntu kungenzeka angafa nokufa ngoba usuke enganawo yena lamandla amakhosi. Okay, ngicela ukudlulela phambili ngichaze ngamakhosi
aphezulu, mekukhulunywa ngamakhosi entaba, mekukhulunywa ngamakhosi aphezulu. Umuntu onamakhosi aphezulu, amakhosi aphezulu uyakwazi ukuthi uwabone ngezinto ey'hlukene. Uwabone ngezinto ey'hlukene, awuwaboni nyoka kuphela. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi amakhosi aphezulu uwabona ngenyoka kuphela, amakhosi aphezulu uwezwa ekhuluma emsamo kuphela. Umuntu onamakhosi, amakhosi aqhamuka noma inini, akhuluma noma inini, akhuluma kunoma inani. Angazi noma ngiyazwakala. Amakhosi aphezulu akhuluma kunoma yini, akhuluma noma ingasikhathisini, akhuluma noma ikuyini. Amakhosi aphezulu, umuntu mekuthiwa lo muntu lo unamakhosi aphezulu, amakhosi aphezulu ayakwazi ukuthi ayiveze ngenyoni. Kuthi mekuthiwa niyahamba niya entabeni, ngoba vele kusuke kwamakhosi aphezulu. Mekukhulunywa ngamakhosi aphezulu, kukhulunywa ngomuntu okwazi ukuthi ezwe into ekhuluma ngekhwela. Ayashintsha amakhosi akhulume ngekhwela. Ayakwazi ukuthi akhulume ngenyoni. Uthi mawuhamba uyokwenza umcimbi othize noma uyokwenzela umuntu into ethize noma uyozenzela wena, lapho osuke ukhona kuzoqhamuka inyoni ehlukile. Mhlawumbe ayikaze yabonwa abantu, onenhlanhla noma onayo leso siphiwo leso, mhlawumbe usekayibone futhi uyokwazi ukuyi-understand. Kodwa mekuwukuthi umuntu akaphiwanga, angeke aze akwazi ukuyi-understand. Kuyiqhamukela inyoni nje, ifike ishayela ikhwela layo, ishayela ikhwela layo, ishayela ikhwela layo, isuke ikhuluma. Wena muntu onamakhosi, ngisho ngingathiwa akekho umuntu oseke wakutshela, kodwa uyakhona ukuyi-understand ukuthi le nyoni ithini kumina. Kwesinye isikhathi kungabi inyoni, kuyiqhamukele mhlampe amamvemveshwana, kodwa azoqhamuka emahle ehlukile, ayayishaya umsindo wekhwela amamvemveshwana. Kwesinye isikhathi kuba inkukhu, uthola ukuthi mhlawumbe amakhosi akhe umuntu kade efihlile, kodwa mese umenzela lento le omenzela yona, iy'nkukhu uzothi uyifaka ebhodweni zizoshaya amakhwela, ibhodwe lizoqhuma amakhwela, ngisho egcekeni kuzoqhuma amakhwela. Lo muntu lo unamakhosi. Ziyakwazi lezi zinto ukuthi umuntu zimvakashele ngisho egcekeni. Ekugcineni bese kuzoba ile wonke umuntu ayaziyo eyenyoka, ukuthi kuzoqhamuka amakhosi. Meqhamuka uzothi mekukhona umcimbi oyowenza noma yini oyenza, mekuwukuthi ngempela unamakhosi, Nabalozi baphezulu wena, izoqhamuka. Uzozwa ngekhwela, mhlawumpe mekuwukuthi sebusuku uzobona nge-light iqhamuka. Umuntu onamakhosi. Mekuwukuthi leyo nto iqhamuka usasendlini, awukakagcini lutho, baqala ukukuhlupha ungakahlangani nomuntu okuthiwa ugobela, ngicela ukukuphinda lokho. Azoqhuma phezulu, uzozwa amakhwela eqhuma phezulu, uzozwa amakhwela eqhuma phansi. Emadlebeni akho uzozwa into ekhuluma njengamakhwela, kodwa ungazi ukuthi la makhwela akanjani. Mekuwukuthi unamakhosi, amakhosi awaqhumi endlini kuphela lo osuke kuyona, ngisho esibhakabhakeni mekuthiwa unamakhosi aphezulu engakayivezi kuyilwanyalwanyana, ayakwazi ukuthi uthi uyabuka esibhakabhakeni phezulu kuqhuma amakhwela akhulume. Lento lo oyicabangayo ngalesikhathi kuqhuma lamakhwela mawukuthi awukakabi nalo ulwazi olujulile, kusuke kufanele ukuthi uyithathe serious, kusuke kuyiyona, kusuke kuwubona amakhosi akini lawa asike efika. Mekukhulunywa ngabalozi, abalozi yinto enjalo. Umuntu wabalozi isikhathi esiningi, hayi ukuthi isikhathi esiningi, umuntu wabalozi akathasiswa kuphela. Uyahamba emzini umuntu afuna umuntu ozomthasisa ishoba kuphela, ngisho iy'mpande zokulapha akayinikezwa omunye umuntu, ngoba usuke enamakhosi, usuke enabalozi. Lowo muntu umuntu ukuthi kuphakame umuntu kuyena owayenza umsebenzi wobunyanga, owayenza umsebenzi wobungoma. Kuvuka abantu bakubo baphile kuyena.
basebenze kuyena. Ngisho ngingathiwa akagqumanga, ngisho ngingathiwa akaphalazanga, ngisho ngingathiwa akawusebenzisanga umuthi wentando, ngoba kuphakama labantu bakubo bamakhosi ababa amakhosi baphakama nezimpande zabo ziphile kuyena. Into ayenzayo kuvuka umuntu kuyena akhulume leyo nto ayisebenzise ngendlela ayisebenzisa ngayo. Umuntu wamakhosi lo. Zonke izinto azoyisebenzisa ziqhamuka kuyena. Ngiyabonga, ngicela ukuthi mongakazi uthola ithuba lokuthi usubscribe kwi-channel yami, ngicela ukuthi usubscribe kwi-Urban Sangoma. Mengiphinda futhi ngithola isikhathi ngizoposta enye video. Ngiyabonga isupport yenu, ngiyabonga futhi ukuthi niyabukela i-channel yami. Lokho engisuke ngikuchaza, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kukho konke la eninenkinga khona ngamunye umuntu, uNkulunkulu ahambele kuyena, agijima ahambe yomsiza. Ngisho ngingathiwa siyawaphatha amakhambi, ngisho ngingathiwa umuntu uyisangoma, kodwa uNkulunkulu unumber 1. Akukho okunye okudlula uNkulunkulu, ngoba izihlahla lesi esizithintayo uNkulunkulu owazi ngazo. Amakhosi lawo engikhuluma ngawo uNkulunkulu owazi ngakho. Yonke leyo mfihlakalo ivela kumdali nqange, thina esingazi lutho ngakho. Ngiyabonga, ngiyacela ukuthi niqhubeke nesupport. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiyajabula, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu anisize lapho enenkinga khona. Amen.